Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklike leyo bell for ama notification. Sengiphinde ngabuya ke futhi nama-teaser omkhokha, izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. So kuma-teaser baveza ukuthi ke uSiphamandla uzoyinqaba indaba yomfazi wesibili. Baphinde baveza futhi ukuthi ke uDifa uzowenza umcimbi enzela abaphansi. Baphinde baveza futhi ukuthi ke uZodwa uzoyithola ikhwama. Babeke sebeveza ukuthi uMaMzobe uzohlaselwa iphupho elibi eliqhamuka kubaba uMzobe elimayelana nokufa. Ngidlule babeke sebeveza ukuthi ke umkhokha uzobeka usugadla kwaGumede. Baphinde baveza futhi ukuthi ke ingane kaMabusi izokhala ke ngendlela eyisimangaliso ngenxa ke yalomkhokha. Babeke sebeveza ukuthi umndeni wakwaGumede nomndeni wakwaMthembu bazobeke sebehlangana belungiselela umncwabo. Ngidlule baphinde baveza ukuthi ke izinto izobanzima for uSibahle lapha kwaMthembu uzoze axoshwe uNomkhosi. uNdlovu ngeke ezeyizwe kahle into ezobiyenzeka enganeni yakhe. uSibahle uzobeke seceba uNomkhosi and uManzimande uzobeke sedila naye uNomkhosi. So iwona ke mbukela ama-teaser ade nguphathele wona lawa akuloke leli week esikulona. Ziyakhala ke lapha kumkhokha kurafu nje impela, uyazi ke mina ngihlezi ngikhona for wena. Ngiyophinda ke futhi ngibuye ngizoku-update. Ngicela nje ukuthi ke ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.